Leli bhange belisebenza ngemvume yesikhashana elayinikwa ibhange lombuso, kepha le mvume yaphelelwa isikhathi ngoZibandlela nyakenye. Ithala lizoqhubeka nomsebenzi walo elikade liwenza. Njoba nje kukhona lo msindo inkinga lebikiwe kusukela ngoLesihlanu nangezinye izikhathi, le nkinga ibingekho ngoba besisenayo imvume yesikhashana sasiyinikezwe ibhange lethu elikhulu. Ibhange lombuso lenqaba ukwelula le mvume yesikhashana. Banikela ke esikhungweni esibhekele ukusebenza komkhakha wezemali, iFSCA nayo ebachithile. Enye into enkulu ke sesiyenzile, sikwazile njengamanje ukuthi nizokwazi ukuthi niqhubeke niye emabhange enu ngomsebenzi okhona lo eninawo. Into esingakwazi ukuyenza ukuthatha umsebenzi omusha, kodwa konke okunye enikwenzayo, imshwalense ekhokhelwayo, abantu benu, siyazi ukuthi njengamanje kuza i-month end, into zenu zonke zizoqonda, konke lokho ngeke akumisiwe. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho KwaZulu-Natal uthi ubhekene nokumiswa kwencwadi egunyaza ukusebenza kwebhange iThala SOC Limited. Kuzomenyezelwa maduze inhlelo zokutakula leli bhange. Ukuthi kuzokwenzeka nini ukuthi ke undunankulu wesifundazwe aqede ukucubungula lolu daba. Namanje usevese useqalile ukuxhumana nalabo abayiziphathimandla ezweni lakithi, kakhulukazi ungqongqoshe wezemali, uzoxhumana futhi nehhovisi likamongameli wezwe uqobo. Ngomlomo kaNdunankulu kaZulu, umfundisi uThulasizwe Buthelezi, iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini inxuse uhulumeni wesifundazwe kuba ulekelele ekubuyisweni kwencwadi egunyaza ukusebenza kwebhange iThala ngokugcwele. iThala lasungulwa njengesikhungo sentuthuko iThala Development Finance Corporation Limited ngo-1958 nguhulumeni wezabelo wakwaZulu owawuholwa ngumntwana uMangosuthu Buthelezi osakhothama. Kwathi uma kungena uhulumeni wentando yabantu ngo-1994 lehlukaniswa izimpiko ezimbili, olodwa olwentuthuko kwathi olunye ke lwaba olwezinsiza zokubhanga imali.